Besalala kwamhlaba yalingana, savuka ngakusasa kwaba lwesithathu, kwafika ingane eyayizala umshumane Makhathini waseShowe, eyayisebenza ngaphakathi kwababa, eyayihlala ngaphakathi kwababa esigodlweni ekhishini. Yathi ingane yakubiza ubaba, ngase ngiphuma ngigijima ngiye enkosini enkulu yaseKuphameni, uthingo lwenkosazana. Ngafika lapha, baba wanginika imali, wathi angiphuthume ngomthengela izinkwa ezingu-12, zibe isithupha ezimhlophe, zibe isithupha ezibrown. EJozini ngafika ngayithenga lezi zinkwa, ngabuya nazo. Mangifana ngamfica esemva kwendlu, wathi awusubuyile emshumane. Ngathi baba sengibuyile, ngange ngimshumane ngasikhathi. Wathi zibekela lezi zinkwa, waseyibeka. Wayesethi kimi nanku ummese naye uphethe wakhe, waseqoba wakhipha ikota, wayesenginika ikota, wathi asiyiqobe lezi zinkwa ziba amakota angaka. Sayiqoba, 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 siyifaka khalibhodi lo khalibhodi ama-aphula, sayiqoba, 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 zazaphelela. Wayesethi ubaba mana kanje emshumali, wangena endlini baba, wabuya nendishi enemeli eyayiyelo, wafika ibeka la igcwele ubhanana, wase uhlukanisa, wasekhipha imidumbu emibili, wase lo bhanana nanku ummese, sihlukanisa ibe mbili, bembili, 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 bembili yonke. Wayezama ukungikhombisa ukuthi kakusiyena lapha emhlabeni, owasezulwini, kodwa ngoba emhlabeni ngaphuza ukubona. Sayiqoba le bhanana yagcwala indishi. Wayesephenduka ebheke emhlangeni owaziyo kwambazi esibonasweni kwambazini kunomhlanga kunoqalo olungemumva. Wasethi hawu apho lamadoda athi la, hayibo sesifikile osani. Ngake ngabona isimanga bakhonzi benkosi, ngangabona inkawu ngangizele ubaba nomama engakaze ngiyibona, zaqhamuka zibeletha ingane zonke, egijima phansi, agijima phansi, zidilika oqalweni, zathi vu phambi kwakhe zonke. Ngangiqala ukubona inkawu mina eduze ngiyibuka 99. Wayesethi ubaba kulezi inkawu, sanibonani madoda, sesifikile, siphume ekuphakameni. Njosifikile nje sizonibona, ngiyabonga ukuthi nisekhona. Wabona ukuze inkawu kuqwashaza, kuhlezi okubeletha ingane kwathatha kwayibeka phansi. uNkulunkulu wayesekhipha ubhanana emibili nekota yesinkwa, wanika inkawu, azange ayijele, wayinika esandleni, yathatha inkawu yahlala phansi. Wakhipha ibhanana emibili nekota yesinkwa, wanika ingane inkawu, yathatha inkawu yahlala phansi. Wakhipha ibhanana emibili nekota yesinkwa, wanika inkawu endala, yathatha inkawu yamukela. Inkinga enkulu yayingamukeli ngesandla sodwa, yayimukela ngazo zobili. Ngama ngathula ngathi kwengimi ngiyashunyezwa noma ngiyaphendulwa noma mhlasimbe izono zami ziningi. Wayimukela zonke, ayikho inkawu yathola ubhanana odwa, ayikho inkawu yathola isinkwa sodwa singena bhanana, ayikho inkawu eyahamba ingaphe eyahlephulela enye, zadla zonke ngokulingana. Ayikho yathatha yahamba, nayiphi yathatha yahlala phansi. Wasephenduka ezibuka izinkawu, wathi ya, wahleka kancane, wathi ya ngiyabonga madoda, dlanini. Zadla inkawu zaqeda zonke, ngisho ingane zakhona. Wathi ngiyabonga, benginikhombisa ukuthi sesifikile, masendlile nonke, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu wanibuseni, hambe nenkosi. Kwaduma ihlathi zinamathela oqalweni, inkawu zihamba zilalela izwi likaShembe. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Iyona nkinga ke leyo kufuna ukuthi ibheke, ngoba ngayibuza umbuzo seyihambile inkawu, wathi angixoxe mshumayeli, ngathi baba, wathi besipha abasezulwini isidlo, laba abasezulwini laba, wathi bengibamukela isidlo esingcwele. Ngayibuza umbuzo uthi uNkulunkulu uShembe umengene uNkulunkulu wazibone kanjani inkawu zingaki, ngoba zayihlezi ehlathini, wefike ngayizolo wavuka ngithume ekuseni ngiyothenga izinkwa. Uma ngabe uNkulunkulu wasekuphamene engayena uNkulunkulu, sasimbe ngimngabaza yini le yadala inkawu zenele obhanana, yini le yadala inkawu ingabikho inkawu ehlephulela enye kodwa zidle zonke ngokulingana, yini le yadala inkawu angayiphoseli ayinike esandleni zithathe zihlale phansi. Ngizama ukuthi kuwe hlobo sami ukuthi akuphenduke ubhekisise kahle. Ithi ingoma sekuphameni suka nkungu emehlweni ami ngize ngiyibone insika omlilo yangilanda emazweni akithi. Akubhekisise kahle ukuthi yini lesixoxa ngayo. Futhi yini lesikhuluma ngayo? Ayisidingi isikhathi kuwe. Ube nesikhathi esanele sokuthi uyibuze kahle indaba kaShembe. Ungayitatazele, uyibuze nje kahle ukuthi kabe uShembe memngaka emhlabeni kuzawuthiwani. Kabe uShembe umeyilento ayiyona emhlabeni, ngoba uShembe umeqhamuka ngisho bemile uyaguqa. uShembe umeqhamuka ngisho isihlahla siyenyakaza. Uthini wena uwedwa la uhlezi khona? Yini le eyadala inkawu ingabikho inkawu eshodayo? Inkawu zezwa ngani uNkulunkulu lo? Zalizwa kanjani izwi lakhe? Kodwa kuyamenyezwa abantu kuthiwa nangu uShembe uyinkosi uNkulunkulu, abantu abamboni. Abantu babhizi baphethe izinto ezingayi embusweni wezulu. Embusweni wezulu kayingeni inzondo. Embusweni wezulu kangeni amagqubu. Embusweni wezulu kayingeni inhlebo. Kuyeke phansi lokhu. Bese ubonto lokhu kuyangisinda, angibheke nangu uNkulunkulu, ngiphenduke ngibheke uNkulunkulu ngokuphelele. Bhekisisa sihlobo sami ukuthi uShembe uthi ngelonkosazana walalela izinkawu. Wena nami siyamlalela yini? Kambe uma sikhona mina nawe evangelini siyamesaba yini? Uma simesaba kungabe sikhonza uNkulunkulu nasemini nantambama. Umuntu osibuza nenzani sithi sikhonza uNkulunkulu. Kungabikho okuzobeka usithathe kusifanise nabantu bakaNkulunkulu, ngoba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Indaba enkulu kufunela umntwana kaNkulunkulu kunomehluko kunabantu bakaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu akanayo inkani. Umntwana kaNkulunkulu uhlala efuna izwi lenkosi ukuthi Nkosi ngisize nami ngifane nabangcwele, ngifuze abangcwele abahlala belindile. Kodwa umuntu kaNkulunkulu ukhumbula ngesabatha noma ngesonto ukuthi ewu kambe namhlanje kufanele ngiye esontweni, ewu kambe namhlanje kufanele ngiye ku-14, eyi kambe namhlanje kufanele ngiye ku-25, eyi kambe namhlanje kufanele ngiye ku-23. Akuyona into esegazi, uyakhumbula nje hayi makufika kuye. Kodwa uma ngafiki kuye futhi agcine sephulile lesifungo. Kodwa indaba enkulu kuyacaca ukuthi umuntu kaNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu, noma ungathini kuye noma ungenzani kuye ubheka nje uNkulunkulu futhi ngeke akuphendule. Iyona indaba leyo ofuna siyibhekisise ukuthi iyavumelana nathi. Ngelinye ilanga bangcwele siyofinda sihlale khona la, sikhulume khona la ngoNkulunkulu wasekuphameni uShembe, ukuthi uShembe uthandani, udingani. Ngicela ukuthandaza ngibuyisele inkonzo kuNkulunkulu. Nkosi engcwele, sibongile Nkosi yesabatha, inkonzo osiphe yona ekuseni kwangesabatha. Iba nathi Nkosi, usiphe inhliziyo ezithandayo Nkosi ukulizwa izwi lakho, ukhumbule abantwana bethu osiphe bona Nkosi ebuhlungwini nasekuhlupheni, baqoqe beze kuwe ngoShembe weNkosi kuze bephakathi. Amen.